Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amafasha abahlosile, bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa amakhehla athi impunga yesintu. Umshana wakofuze fulelo umashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Angihambi ngedwa namhlanje ngihamba nomkhulu uNcwane. Nkosi yami. Ncwane uyaphila? Mkhulu ngivukile njani baba? Hayi siyaphila manzini. Kuhle. Ngaso sonke isikhathi manzini masifika kuyinto ebalekile ukuthi umbukeli simkhumbuze ukuthi usize sinalo ngakuphi usizo. uManzini uyini uManzini ubalekelela ngani abantu? uManzini mkhulu uyisangoma uthwasile kwadaka. Uyahlola mkhulu kakhulu. Uyahlola, uyelapha, uyalekelela, uyathwasisa, uyacathulisa. Yabona njalo mawuthi uyahlola, unegama ungalishiyi. Nawe umbukelo wempunga yesintu ungabuka namanye amavidiyo. Eminye imfanekiso eqoshiwe uzoyibona ngishona. Uyahlola kakhulu. Futhi uyazethemba. Hayi ikhehla ngiyalithemba baba. Umnikazi womsebenzi engimethembayo. Wemne wethu mkhulu. Yabona njengoba la kwimpunga yesintu sisuke sizovela la. Khehla. Okunye ukuthi abantu bazofuna usizo kufana nebonus kuthina. Kodwa inhloso enkulu ukubavula amehla abantu. Nkosi yami. Nokubacacisela ukuthi kule inkinga ezikubona basangalithola usizo. Ngoba abanye uthola ukuthi sebelilahlile ithemba. Nkosi yami. Uyabona nje kukhona insizwa ezinemikhuba emibi nedlala ubushimane. Mina ke angibanga ishimane emanzini. Nkosi. Yabona abantu besifazane emanzini. Mina manzini angazi. Kwakuvele bathi mabengibuka ngingazi noma ababona iyogathi noma ingakho phela ngomuthu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede esikhohla amasokazi. Nkosi yami. Ngashintsha ngoba sengiganiwe mina. Ngizolokhuluma phela iqiniso. Nkosi yami. Ngizolokhuluma iqiniso cha impela ngangiyisoka. Shisa. Uyabona ngangiyisoka manzini hayi lamanyana ngangiyisoka. Nkosi yami. Uyabona manje khona insizwa ezizishimane. Baba. Umuntu athanda naleyo ntombi eyodwa, uyabo? Baba. Uthandana nayo bayajola. Nkosi yami. Hayi ukuthi ingoduso. Wezwa lo? Hayi ukuthi usehambe wayovela kubo. Baba. Uthandana nayo nje le eyodwa. Nkosi yami. Uyazi usenza njani? Baba. Usehamba uyakuncwane emhlabeni. Uzongitshela uncane ukuthi yena uyabanika usizo njalo. Usehamba useya koManzini. Baba. Uma efika koManzini athi hayi manje ngizocela la umuthi wokucupha umuntu wami ukuthi angalinge ahlangane nomunye umuntu. Wayibona lo? Ngizwa kahle kahle. Yena ngokwakhe uzitshela ukuthi uyakha kanti uyabheda. Ngoba lo muntu wesifazane athandana naye abalutho. Uyabona iqiniso Manzini lithi uma umuntu wesifazane nisathandana naye nisuke ngelutho. Uzube utho ngoba naku usuhambe waya ku. Nkosi yami. Wayovela ku. Usemcuphile manje Manzini. Makhamba isikhathi sebevele bayahlukana. Lo wesifazane manje usethola umuntu, uthola inhlanhla yokuthi agane. Uma efika la yogana khona umnewethu okanye uma ehlangana nalomuntu lo okuyena umthandayo ngempela nokuyena ofisa ukumnika ikusasa
akusenzeki lutho umnewethu uthola ukuthi athi umeqala imic eyithi iveli thule nje imic iveli khophoze manje imic iqatha ke phansi webona lo yini lo muntu lo ucushile Nkosi yami manje manzini ngifisa ukuthi umuntu wesifazane okwesimini esinjalo kuqala ngifuna siqale ngayo okuthi umuntu wesifazane owavalwa okuthi angajabuli nomunye umuntu wesilisa evalwa ishima esithile ukuthi umuntu onjalo mfowethu uyakwazi ukuthi asizakala ayi asihlabele mgaba yeah umuntu onjalo omkhulu uyasizakala le ekamacuphana ithi ayifuze le yedliso akuyona into ofika namhlanje sinyange namhlanje iphele namhlanje kodwa ithatha isikhashana futhi inanemkhutshana into ewukuthakatha mayisilashwa ilashwa ngobuthakashana iva ikhishwa ngelinye baba ithi ayibe njalo kodwa akuyona into othi mawufika manje ulindele ukuthi uzothi uhamba ntambama mawusufika endlini hayi seqhuma ucricket kodwa umehluko uyawuzwa njengoba mawukhama ithumbu uyalikhama namhlanje ulikhame nakusasa liyoze livuthu bese ligcina liphelile kuba into ethi ayibe njalo kodwa khona kuyalungiseka mawusukulungisile baba mawusukulungisile ubuyele esimeni sakho obukade uyisona ngicela ukuphendula umbuzo oqala mkhulu umbuzo oqala ubuzile utheni kancane iyaphuma yini into enjalo nawo kwancane nansi into ekhona eyenza ukuthi wena nozwana naye angaba ingoduso yakho noma angaba othandana naye into enginikeza wena basegazini lakho kuyakuthi uhlanga lwabasha ngoba abasha bashiselwa igazi unika yena nginikeza wena umuntu oyifunayo lento ukuthi mawuhlangana nomuntu lo ozwana naye kuba umayibuthe ubona imali mhlambe omunye uzothi naku ke mhlambe mina ke manzini intombi le Nkosi yami uyamnikani mhlambe umuntu engingeva ukuthi ingoduso kodwa intombi uma mhlambe le ntombi sebehlukene nayo ayizuthini mhlambe isithathwa yenye insizwa bese ikhumbule emuva webeka kahle ke mkhulu angithi mina ngilaphe wena khumbula phela intombi angiyenzeli ngilaphe wena mawufika entombini ufike kube isikwibhili wena mawufika entombini intombi mayiphumela ngaphandle ingasasithuli angisho ukuthi ayikwazi ukuphuma iyakwazi ukuphuma kodwa mayiphumela ngaphandle iyeza ukuthi hey ngikhumbula ekhaya iyona lengiyibuza ukuthi ubanika bonke noma mhlawumbe unika laba ikume kahle mkhulu lo muthi ufuna ngabe uthathwa umuntu osuke senengoduso umuntu osehambile ingoduso umuntu osuke sohambile wayovela uswaziwe khweni le imithi yokwakha imizi ngoba la usuke wakho umuzi mkhulu isisekelo semizi lesi umuthi wokwakha umuzi ukhiphela umuntu oganiwe noma umuntu oseyinhlelweni zokugana kodwa ke besikhuluma iqiniso omkhulu umuntu uyafika kuwena athi akukhalela athi kunjalo mnethu akunjalo iqiniso njengoba ngishilo phethi ishimane eziningi mayise umuntu esekhalile kanjalo usumakhela usumhlanganisela umupha naye kanti uyobamba ingane yabantu ngomayibuthe engayicelile ngoba wena mnewethu ukhona ngempela umuntu wesifazane la owacushwa yebo ngiyajabula ukuthi uyamnika ithemba lokuthi usangasizakala uyasizakala mkhulu asibuyeke manje isizela nangu nowesilisa kunensizwa eyacupha owesifazane yafaka unoxhala baba umefika lensizwa le kulowesifazane wafika washaya unoxhala yebo ukenkingeni manje kungabe ke mhlambe manzini noma ngiyibeke kanje lento kungabe mhlambe izifo wena mnewethu zocansi ezibhekana nabantu ngomanzini ngiyakwazi into abantu imbalekene hayi siyakwazi mkhulu kungabe mhlambe insizwa isothamlilo mhlambe sesikhukhumele uyabona lo lokho abathi yilungu uyakwazi ukulekelela uyakwazi mkhulu ukumlekelela kodwa njoba ngisho kufuze ukuthi akufani nakumama akuyona into ofika namhlanje nalo ngenze nje isibonelo awufiki namhlanje uchathe namhlanje kusasa usukahle
uyathola izinto zokuphuza izinto zokuchatha ozoyisebenzisa bese ngiphinde ngikusiza ukuthi ngoba usuku kade wabulawa indlala bese ngikupha ukuthi hayi awukuthi mawusufika emidlalweni ukuthi ugabavula uthi ukubekezela impela ibanga lesikubalijana ba mhlambe omunye umuntu uzobuza ukuthi uma ngiye clinic mina noma kwadokotela ngeke ningisizakala ngikhuluma ngaloko manje mhlambe uyabona umuntu wena mne wethu mekuthiwa ushawe ngelumbu komunye uthola ukuthi isothamlilo siyacebezela bese acabanga ukuthi angaya kwadokotela mhlawumbe udokotela bungakanani ubungozi akufanele futhi sisabo ukuthi odokotela ziyabehlula lezi zinto ezinjalo zilashwa yithina besintu akufanele sikusaba ukusho lokho ake ngibeke kanje Khosalama ake ngibeke kanje uma ngabe umuntu ogangayo ekubekela ilumbu ulibeka lifake nezinto zodokotela okuchaza ukuthi ngesikhathi uya kadokotela uthola idrip nemjovo loyitholayo iyakubhebhethekisa ukufa ba angisho ngokuthi ngithi udokotela abakulapha inhlobo kodwa njengoba ngimngaka nje akekhe ngaye ngamuzwa ethi ngangiphethwe ilumbu leli sikhuluma ngalo imakwabi sicwebezela athi wethu ingoba uyahloniphisa cha liyabehlula odokotela ngizobabiza bona ngisazofika nabo la odokotela oqala ngizofika naye mne wethu udokotela wamazinyo ngoba bakhipha abantu amazinyo kanti abantu bashawa imoya abantu abadala manje ngifuna ukuthi nabo ngizobacathulisa ngibacacisele mne wethu ukuthi cha ezinye inkinga anike nizibuke ngamehlo esintu umuntu nimluleke ukuthi akahamba kumuntu wesintu uyabona lo impela mne wethu sobamela uyabona kulokho nje mkhulu uma ngabe umuntu efika ngifuna ukukhombisa ukuvumelana nawe kakhulu kulokho umuntu mengabe efika kumina kuyenzeka abake bafika bangakufakazela noma mayefona engibuza ngento ngiyangimbuza ukuthi ubusuke wayini kudokotela ngoba enye into elimaze kakhulu abantu ile ukuthi ugcina uhamba uyothwasa engabudla amaphilisi angithi uyayizwa indaba ngiyambuza umuntu ukuthi ubusuke wayini kudokotela udokotela uthini ukuze sithi siqambe sibamba nathi ngapha ngazi ukuthi nangale bekuthiweni angazi uyangizwa mangase kuthiwe kuyasetshenziswana noma nodokotela abamhlophe noma ondle bezikhanyilanga ngoba phela bagqoka amasudu lawa amhlophe mangase kuthiwe kuba khona ukusebenzisana okunjalo ngiyacabanga ukuthi isizwe singaphila isikhathi eside ba kunjalo mno hayi manzeni ngiyabonga kakhulu mne wethu ngalomfanekiso oqoshiwe asithembe ukuthi abantu mfowethu bazokwazi ukuthi bazifonele inombolo balithola usizo ngoba ayikho into ebuhlungu njenganokuthi umuntu wesifazane wahlangana nensizwe ethile yavele yamcupha yamvala ukuthi angalali nenye indoda kodwa manje bese kuthola umuntu ozokwazi ukuthi amlobole sekuyinkinga lokho nowesilisa naye uthola ukuthi naye wathi engena kanti lo muntu wesifazane usecushiwe ungeve ukuthi umfazi wakhe lona kodwa ngoba konke lokho kuyalungiseka asimtshele umbukelo ukuthi utholakala kuphi ngokusebenza mkhulu ngiba seThekwini kwaMashu nasephandani ngiyasebenzela naseGoli baba kodwa umuntu uyafona mkhulu bukela impunga yesintu TV le nombolo ozibona ziloke zivela ezakho mkhulu uManzini uyamthinta kuzona uzwe ukuthi ungakuphi njengoba sebalulile ukuthi uyatholakala eThekwini aphinda atholakala naseGoli siyacela ukuthi niwuthathe umfanekiso oqoshweni udlisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Wethongo lami